Sinibingelele siphinde sinamukele eMakhaya TV. Sibuyile nesiqephu esisha la sithi khona soxoxa ngeenkinga. Inhloso akusikhona ukuthi abantu sibajaja, akusikhona ukuthi abantu sibahleke. Kepha ukukhuluma ngenkinga kuye kusize kwesinye isikhathi ukuthi uthole usizo. Kusize kwesinye isikhathi ukuthi ungavuki kusasa uyibulale. Kusize ukuthi ungavuki uyobulala omunye umuntu mhlawumbe kuyena owakufaka kule nkinga osukuyo njengamanje. Namhlanje yazile uzoxoxa indaba zami, azile uzoxoxa indaba zakho mbukeli lapha ekhaya. Kepha soxoxa indaba zikasisi la engihlezi naye. Othe naye cha akazosibikela ukuthi yini le emphethe kabi. Siphila nje nezinkinga kodwa uthe namhlanje akagonyuluke ngeyakhe. Sithemba ukuthi uzosijabulela isiqephu. Ngikhumbuza ukuthi abafisa ukusibhalela sicela besibhalele ku-Facebook naku-TikTok kuMakhaya TV ebhalwe njengale channel osibuka kuyo ngoba inamba yethu bazamile ukuyihacka bahluleka kodwa so ibuyisa inamba isithe uqina kakhulu kweze security bengebe sakwazi ukuyihacka. Sikubingelela siphinde sikwamukele eMakhaya TV. Yebo sawona. Igama ngoNondomiso. Ngisuka ekhaya seXhobo. Nginabantwana abayi4 okumanje abahleli nomama wami ekhaya. Into engilethela la eThekwini ngisuke ekhaya isimo singekho sinhle since ngingasebenzi ngiyumzali whereby lapho mungasebenzi ekhaya abanye abantwana besebenza treated ngendlela efanayo so mina ngize ngathatha isinqumo sokuthi ngoba bese lento esingiphilise isikabhlungu isikhathi eside since 2018 ngingahamba ngashiya abantwana bami ekhaya ngabashiya noma ngiyozama ukuthi ngisebenze like lapho ke kwathi ukwehla kancane indlela engithutheka ngayo because kwaba khona into engilenzayo and kwaphinda kwanqamuka ke like ngithola itoho libuye liphele then la 2022 la kukhona kufanele ngithengele ingane iuniform ezobela esikoleni ngoJanuary 2023 la sengibona khona isimo sethu sibuyela back to 2018 la ngase ngihlukumezeka khona ngasuka ekhaya ngaza la eThekwini ngizofuna umsebenzi ukuthi nena ngifuna ukusebenza ngisebenzele abantwana bami kunezinto eziningi bese zenzekile kakhulu ngoba omunye umntwana wami omdala beseke walotsholwa angizange ngibe nawo umuntu ongisizayo like kubazali bami like ukuthi mhlawumbe uzoba abe supportive as much as ngazi nami ukuthi okay bakhokhile abantu amalobolo kufanele nami ngikwazi ukuthi nene ngihlangabezane naleso simo kodwa akekho umuntu wangisupporta mina la kwaza kwaba khona nenkinga ukuthi mase sengikwenzile amalungiselelo omembeso sekufanele ngikhokhele back umuntu wedeko akhulelanga yonke imali yakhe ngigcine sengingena ku-gambling sengikebula nangemali yengane ngenzela ukuthi ngiphushe lesi sikweleti ngesikhokhele so kwabonakala ukuthi hayi akwenzeki nomsebenzi futhi angikutholi wagcina uma eseyivali impesheni yezingane ngoba bengingasayisi lutho ekhaya ngithi ngiyazama then ke manje sengifuna ukusizakala ngokuthi ngikwazi ukubuyela back kubantwana bami because it's been like it's 8 months manje ngababona abantwana so ngidinga umsebenzi ukuthi ngikwazi ukusebenza isimo sibuyele esimeni like ngoba ngiyazi ukuthi bebengitreata kahle ngoba kade ngisebenza since ngingasebenzi ingakho isimo sami besinsimbi kakhulu and abantwana bayangidinga ukuthi ngibe khona ezomzali wabo as much as ngazi ukuthi khona igrant kubona kodwa njengomzali nami kufanele kuba na something engibenzela yona so nje ngizocela kakhulu usizo ukuthi noma ngabe umuphi umsebenzi ovelayo nje kade ngisebenza manje eTabs Gold Empilo kusangisamisiwe kwamanje ngenxa yokuthi le ndaba esebenzela kuyona ayikho busy so nje uma ukukhona nje ungathi nje ukhona umsebenzi noma ngabe kuthiwa wasendlini I don't mind ngingasebenza ukuze ngikwazi ukuqhubeka nempilo nabantwana ngibe seduze nabantwana. Siswami istory sakho uyasibeka silula kodwa abalandeli bethu noma ababukeli bethu noma umndeni wethu wasemakhaya uye uthande ukwazi kuqala ukujula kwestory uyasibika ukuthi ekhaya wongathatheki ngokuhlonipheka noma ungatreateki ngendlela efanayo nezinye izingane ngesimo sokuthi awusebenzi okuyisifo ke sihlasela abazali abaningi la eSouth Africa singese kubalekele lokho ukuthi nabantu izwi lomuntu ongenamali kuye kuthiwa lizwakali kodwa kuye kube kubi kakhulu makuthiwa nomzali wenza leyo nto leyo einganeni zakhe engifisa ukwazi ukuthi nibangaka ekhaya and ngalesikhathi ukhula uzozofila ukuthi awutreateki ngendlela efana nabanye yini lo ibona yenzeka kade sikhula mina ngiyi-first born kuma ekhaya lami so8 sizalwa umama oyedwa nobaba oyedwa ngakunothisa kakhulu like ngina I think was 13
yabo ukuthi mangabe konomunye icala lisulele komunye like lo ongilamayo uma wemthanda kakhulu yabo ebe favorite yakhe so ukuthi kone yena mhlambe nobaba osefuna ukusishaya like ashaye sonke uthola ukuthi yena uma backgroundela athi hayi akusiyena ubosibanibani nganothisa lapho ukuthi hayi ngathi kuba nokusibanga kakhulukazi mina naloso sabongilamayo kube sengathi mina ngithanda kakhulu ubaba yena uthanda kakhulu uma but ngabuye ngabonga ngayinaki kakhulu ukuthi okay mhlawumbe indlela like abenza ngayo izinto but inakeke kakhulu whereby mina senginomntwana ubaba wangithethisa ngikhulelwe wangixosha kodwa mina ngangahambi ekhaya ngahlala ekhaya up until wazwangixolela ubaba ngithe sengitete ubaba sengixolelile kakhulukazi ke ngabona ukuthi usengixolelile ngoba ubaba wengane washeshe wazolokhu zawazokhokha inhlawulo then kuthe sekukhulela lo olama mina ubaba naye washo the very same thing wathi njengoba ukhulelwe ngiyaxosha wara yena wathatha isinqumo ngaso sikhathi ukuthi methe umzali ihamba wasuka yena wahamba waya komalume uma esebuya lapho ubaba kusho udiniwe ukuthi isenzo sakhe akafunanga ukuthi nina alaleli punishment alandele ipunishment ukuthi ngihlale noma ngabe kuthiwa ngixoshiwe ekhaya ngoba umuzalo abazali awunayo elinye ekhaya awukho futhi umgodo kulahla umuntu mina ngenkathi ngihlela ngihlalele lokho but yena ngenkathi sehambile kwaMalume uMalume wambuyisa wamletha ekhaya wazocela umcelelo uxolo kubaba washo into efanayo kwathi yazi noNondomiso ngamxosha kodwa ngenxa yokuthi wangihlonipha wahlala ngaze ngamxolela ngoba ngabona ukuthi uzithobile wabengane yena lo uhambeleni waya koMalume ngabe naye wenza njengosisi wakhe ngoba naye wayesekhona ekhulile ebona ukuthi ngimxoshile lo akahlalanga ngani naye aza kuzokuphela isigwebo sakhe kwa ukuthi ke lapho uma uyayingena ke indaba ayithatha indaba wayisenduneni ilapho ke ngabona khona ukuthi hayi lento ayisekho like ngokuthi siyingane ezandawonye sekunokuthi ubani favorite kaBaba ubani favorite kaMa la sabona khona ukuthi hayi mina sengihlukaniswe kakhulu ibe buhlungu kakhulu ke mina ngoba mina mengithi mangifesa ngawuthola umsebenzi yena athola umsebenzi aphume kumsebenzi angene komunye ila ngabona khona ukuthi yena uthandwa kakhulu ke kunami unezingane zakhe ethuthwa kangcono kunezami ngoba yena uthola umsebenzi uyasebenza enzele something ingane zakhe mina ngihlele ekhaya ngiphila ngegrant nezingane zami angayikho into engibeke etafuleni ngaphandle ukuthi ngithole imali yegrant so ila ngibone khona ukuthi hayi isimo sami asikho right kodwa nakhona bengingakufaki lenhlizweni kakhulu ngizamile ukusibekezelela kodwa kubenzima kakhulu like ngo2018 ngithola umntwana wami wokugcina la naye abe affected khona ukuthi nena agcine sengasathandwa lapho ubaba wakhe wengamsupport ngendlela ngiyistructure mina ngemsupporta mina la usengibizwa ngamagama yonke leyo nto ngakudecide ukuthi ngihamba emncane emlazi la ngikwaze khona ukuhlala naye ngigade ingane ezifundayo zesikoleni yena ngoba besebenze unesi so yena bekwazi ukuthi angifakele okuncane nami ngithathe ngiyise ekhaya since ingane zisekhaya so ila ngabona khona ukuthi since ngingasebenzi kusho ukuthi mina angizutreateka njengomuntu ekhaya ngizofanele ngibe na something ukuze ngithandwe so manje nje ngidinga kakhulu umsebenzi ukuze ngikwazi mhlambe singabuyela isimo sibe right even though abafowethu nodadewethu abanye like kakhulukazi obhuti bami nje kakhulukazi bayangisupporta ukuthi nina ngelinye ilanga uzoba right bekezela wara kodwa nje akuhlaleke ekhaya if ungenaso isinkosi beke etafuleni. Ngifuna ukuqonda ukuthi ngabe abazali basekhona bobabili njengamanje. Yebo basakhona bobabili. And bona before niqala nikhula nisebenza isimo sabo mhlambe ekhaya sezezimali nokunikhulisa beku kanjani ngoba omunye umuntu engasho ukuthi if abazali bakho basekhona why ungabuyeli udle lokho okudliwa ekhaya ebaleni but kumenshile ukuthi nawe usunengane zakhe ezo4 khona la ebaleni then omunye umuntu uzobuza ukuthi if wena ubaleke ekhaya because kunaleyo dividends ezingane ukuthi ziyazondwa impilo yezingane zakho njengamanje ngabe zona azikufili ni lokho ukuthi mhlambe nazo the same people ababezonda uma wazo ngoba engenalutho zona zitreateka kanjani yebo ucacisa 8 months ungekho kodwa before mhlambe sithola usizo lokuthi ubuyela kanjani ekhaya kwenzakalani ekhaya njengamanje and kwakunjani before nikhula nini
Ekhaya thina sikhule kahle ubaba wami uyasebenza namanje usasebenza la eTiger Brands nje besithola yonke into kangangokuthi nje mangabe kuthiwa nje uJanuary sibuyele esikoleni sizophindela siyingane ezintsha ezigqoka uniform entsha noma ngabe kuthiwa ngonyaka ophelile bekade sinayo uniform kodwa unyaka masoqala thina esikoleni besiqala uniform entsha stationery yonke into sibukeka siyingane eziright indaba ishintshe la ubaba esechitha khona eseqala ukuba nezingane nomunye umama ngaphandle lapho kuma naye khona ke ubese like ngicabanga ukuthi ubesezwela ubhlungu ukuthi asisanakekelekile ngendlela yenakekele ngayo before like ngathi nithi nasikhule sama spoiled brats ayikho into ebesihluphekela sibe sitreatwa nje like ama spoiled brats ayikho into ebesiyilambela besingayazi indaba ukuthi thina sizophuma kuhambe kuyokwenziwa igross ubaba ubenza igross la kaJina afika ayithulule ekhaya ngemoto so nje sitreatwe right indaba nje suke ngokuthi ubaba esenomuntu wesifazana aphila naye la waze wazala ingane naye. Ubaba akahlali ekhaya full time uhlalela ngapha. Akahlala ekhaya full time futhi ke kusekubhlungu kakhulu sebena 18 years beku separation if ubaba egoduke ekhaya goduka kabili onyakeni goduka iphasika nange Christmas if egodukile ekhaya uzohlala ezantsi kagogo afike mina ekhaya sibone leyo nto ke ngiyacabanga ukuthi nayo is affecte kakhulu ngoba ayisekho into esikwazi ukuyishare nabazali bethu bobabili if nomunye donse ebheka le umzali nomunye donse ebheka le ayikho into eyenzakalayo solid ezobe isixazululo kwinkinga zethu ezikhona. No, yabo kuyasiza ukukhuluma ngoba cishe mhlawumbe sayivala indaba kanti sesiyibonile ukuthi inkinga enkulu ikuphi. Kepha ngoba usucaza ukuthi nawe usunezingane enye isindala ngalendlela ukuthi size yalotsholo. Khathi yalotsholwa ngaphansi kwesandla sikabani imali yafikela kubaba noma inkomo noma yafikela ngaphansi kwesandla sikamama ngoba kuthe mase kucaca ngathi ubusuwedwa mase kufanele kuqhubeke amalobolo kwenzakalani kathi kulotsholo ingane yakho. Ngesikhathi umntwana wami ezolotsholwa nje ngenkathi kuhleliwe idate ngafonela ubaba ukamtshela ukuthi nena kunesimo esikanje esizokwenzeka so ngicela ukuthi ubaba bekhona because isikhathi esiningi uhleze la eMlazi. Avuma ukuthi uzoba khona kuthe ngelanga lokuzolotsholwa avela ngabe khona so ngahamba ngacela ubaba omncane wami ezantsi kagogo nabo kwaukuthi ngathi nabo bafuna ukuza just because umfowabo omdala akekho bathi ayikho into abazoyikhuluma esila kwasuka khona ke usaba kwaba yimina umama wami wacela omunye ubaba wakamakhelwane nomzala wakhe uma kwaba khona bona boy4 ababe ubufakazi bokuthi nina imali ifikile and uma leso sikhathi wathi imali ayibesezandleni zami njengomzali akayeka naye azakwazi ukuthi athi take over ngoba ngikhona mina ngomzali uyena banobazabonisana nami konke abakushoyo mina ngizolalela bona that means ke ngoba nobaba wengane wengakakhokhile ayikhokhelile ingane so lezo zinto bekufanele zibe ngaphansi kwesandla sikamfowethu okumfowethu omdala naye umfowethu omdala azange eze useMaritzburg yena ngokusebenza naye ngimtshelile azange eze okwakuyibona kwakufanele bathathe yabo bangaba khona ke bona kwabe mina nomana labo umakhelwane nomzala then ke imali zagcinwa yimi ebank futhi nje ngaleso sikhathi ngangingakangeni nakulento yegambling ngingasigcina up until kwaze kwafika ilanga lo members inkinga yaba sekutheni ngenkathi sekumembeso ke ila sekufanele isebenze lezi imali ezazi ngekho enough for ukuthi zingasiza wonke umsebenzi up until uyaphela kokunye kwaphela i-decoration nje ngagcina ngaqedanga ukukhokhela ngisashoda nje ngo11,000 ukuthi kufanele ngikhokhele so ngifuna umsebenzi ukuthi ngikwazi ukupay back umama wedeco ngikhokhele sonke isikwelethi sakhe then bese ngiba right. I-gambling life yakho yaba bad kangakanani mawuyibuka and uyiqala uke wawina and if okaziwini mobheka usuluze emalini ngenxa ye-gambling? Ayibanga bad kakhulu ngangokuthi ngayiqala kakhulu efonini ngilokho ngwena efonini kuthe mase kufa ifoni ngaqala ngaya kuma betting sites like Hollywood ngiyodlala khona nakhona futhi ayikho into imali engathi like ngawumosha imali enkulu angikaze ngadliwa evening 1000 ilento ukuthi udliwa leyo mali encane uphinde uthi yazama ngelinyanga leyo mali encane ayimoshanga kakhulu ngoba ngiyakwazi ukuphila like lethe ngithola itoho manje mangisetohweni ngiyakhohlwa ngayo ngifocus kumsebenzi wami. Yeah. No, siswami isitori sakho siyazwakala and ababukeli ngicathi kucacile ukuthi inkinga ekhaya zasuswa uqhekeko olaba khona kubazali abazali mabehlukanisa lokho kwayi affect ingane ngalendlela mangibuka nobaba wagcina engasayinaki ingane ayizala noma kasisi la wagcina senaka mhlambe lezi
asezala nomakoti lo ahlala naye ngoba awukwazi ukuthi ubaba ungayi kuyolotsholwa umzukulu wakho. Kepha-ke sekukanjalo. Kodwa-ke okumnandi ukuthi usisi uClear nganza kwethu ucela noma ngabe umsebenzi wasendlini noma yikuphi la okunomsebenzi khona ucela ukuthi engasebenza. Into esizozama siyifune nosisi indaba yomsebenzi. Baningi abantu abasibukayo la abanawo amathuba omsebenzi, baningi abasibukayo la abaqashayo emakhampanini abo, mhlawumbe bengasithinta ukuthi cha usisi akeze ngapha umsebenzi athi usisi uhlala eThekwini. Ngokusho lokho abantu bazothi uhlalaphi ngabe ngamsiza manje ngiseThekwini, cha naye uhlala eThekwini bafethu, siyacela ukuthi nisixhumane nathi nisithinte ezokwazi ukuthi naye eyobona izingane zakhe ezo4 osukuna 8 months engayiboni ngoba uma ukukhumbula uyakhala ngendlela akhule ngayo. Asifisi ukuthi izingane lezi ezo4 zithu ngoba kuyiphuthu ukuthi izingane kungaphela 8 months zingambonanga ubaba uma wazo. Kuyiphutha elikhulu kakhulu ke ukuthola kwakho umsebenzi usisi kungasinqanda isimo. Mhlambe futhi engawuthola nangakubo la vela khona usisi ubuya phi emakhaya? Ekhaya lami seXhopo eMazabekweni. Bona zingane ehleze eXhopo. Yebo baseXhopo nomama. Babukeli beMakhaya TV nizwele uma kuba khona lo wazi khona ukuthi umsebenzi usise ngawuthola. Okumnandi akacacisile ukuthi ufuna umsebenzi ukuthi usefuna umsebenzi wamamiliyoni, kepha ufuna umsebenzi ozomenza ukuthi akwazi ukuthi ahole ayimele, akwazi ukukhokhela usisi wedekho, akwazi ukuthi adibane nezingane zakhe ngoba izingane ayisalithola uthando lukamama ngenxa yokuthi nomama naye uxakwe yinkinga ezenzeka ngenxa yokukhula kwazo. Ukuze si-avoid ukuthi nezingane zingakhuli zithole zisesimeni umama kuzo, fanele ukwazi ukuthi umama esizakale. Senibasizile abaningi. Senibasizile abaningi and usizo inamba angeke sikwazi ukuyishiya yami ngoba bazama ukuyihacka ngicacisile uqala kweviki kwevideo. Sizocela ukuthi uma ufuna uxhumane nathi ku-Facebook eMakhaya TV. Ipage eliselisha nina uzolibona ukuthi liselisha lisenabantu abancane linevideo eyodwa. Uphinde uxhumane nathi ku-TikTok eMakhaya TV. Mbukelo waseMakhaya TV asivalelise kuwe. Sithemba ukuthi usisi sokwazi ukuthi nathi simsiza ngendlela esizosiza ngayo. Nani siyalicela ukuthi usizo lweni silithole. Sikwazi ukuthi egcineni sinqande isimo sezingane ingokhula kuphekwazo lezi ezo4 zingayitholi zikusenkingeni le usisi akuyo njengamanje. Siyabonga.